0712683989 for viewings or for more information. Nganza kwethu nansi imoto ethengiswayo iToyota eTOC laphana yonke into all in order laphana ke nganza kwethu price sicela 85,000 rand. Imoto isesikhemelele kwamhlaba elingana 0712683989 for viewings or for more information. Bingelele wenganza wethu phinde futhi nginamukela kuyona i-channel ehamba phambili elami igama ngiveze nguNtuthu ngakho malo bathela sibona amakomenti phinde nginqosekana kwethu ke ukuthi mangabe usemusha kuleli khasi cela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta no like no share okuyikhona okukhulu kunakho konke. Nganza kwethu sekulona udouble thinto ngidlule emhlabeni komculo kaMaskandi silomo somculo kaMaskandi inkosi iyamagcoka masazi ukuthi nganza kwethu mningi imbono evela enkundleni zokuxhumana mayelana nezinto eziningi laphana nje sicelwa ngabalandeli abanye basho nokuthi ke bathi ke bacela ukuthi abalandeli bahlangane bashaya izimali ukwazi ukuthi uqedelwe endlu yenkosi kaMagcoka. Abanye abathe uKhuzani bathi bacela ukuthi uKhuzani kube nguye oqedela le ndlu. Kuningi kakhulu enganza kwethu ukukhuluma nje kukhona enkundleni zokuxhumana kodwa omunye uyaphumela obala umgibo ongancithezi utheke laphana kuyakubona umbono abalandeli muhle kodwa ke benesicelo noma ke ube nombono ukuthi kungani bangalendi mhlawumbe kudlula usuku lokuthi sikazi ukuthi sifihle iziza beselaqala ke luyadingidwa udaba lokuqedela kwendlu inkosi kaMagcoka. Ngizikanda kakhulu nansi clip kaMgibo ongancithezi ebika ngalolu daba ukuthi kubuhlungu ngoba lensiza ayikafihlwa laphana mangabe sokuqala kudinga ukuthi izindaba ezithinta umndeni kubuhlungu kakhulu. Nansi video ephelele nganza kwethu ke Mgibo ongancithezi. Bafowethu angithembe niyaphila. Bafowethu ngiyaqonda ukuthi imndeni ezizalwa kuyona asikhethelanga yona futhi nabantu abasiphethe kuyo imndeni asikhethelanga bona. Ake ngiphawule ngalolu daba lolu bafowethu lwakwaDlamini lapha ya kwamfowethu uSicebi. May his soul rest in peace. Bafowethu akwazi ukuthi ngathi mase ngifile ngabe kulungiswa indlela ukuthi ngcwatshwe abantu bebe busy ngento unnecessary njengale yokuthi kumele kuqedelwe indlu umfowethu ayishike eyakhile. Okumqoka njengamanje ukuthi insizwe ifihle and may his soul still rest in peace. Bese bafethu okunye ke kulandela after bebengeke belinde bafethu abantu bakwaDlamini kwenziwe insizwe ifihlwe kahle ngesizotha ihambe ebese ke after ke bese khane ke kukhulunywa indaba zama donation because umuzi wayo awubambi lutho ekutheni ingcwatshwe. Yabona ayikho into ezovimba ukutheni uSicebi angcwatshwe. So lama camera angena kwaSicebi manje awani bafethu before umuntu ukuthi angcwatshwe ebese ke after ke bese kucatshangelwa izingane zakhe ukuthi phela ifalazo leliyana bekwazi bese siyakwazi ukuthi sifake imali ke manje kulungiswa kuqedelwe indlu eshiwe ikhanda uSicebi. Okwani lo futhi ama camera ezongena ekhaya ukucela ama donation before umuntu angcwatshwe bafethu. Hayi bangani bami umndeni wakithi wanyawo nawo Nxumalo ningalinge nenze into enjengaleyo. Angazi mhla ngifa ngofa nginjani whether amandla ngoba nginawo noma ngoba ngingasenawo amandla but ngoba ngikudinga kunina okukhulu kakhulu ukuthi ningifihleni nesizotha. Okunye ukuthi nodayisa ini kwami nenzeni ngakho angene lapho kodwa nje manje ngifihla nje ngezoqaqala nithi noma nibanga ndelelana nithukana kodwa mina sengifihlile ngesizotha. Yebo.